Hey, sanibona. Niyaphila. Hey, ngisemathuneni. Asagcineki ipoko kuyibheka emakhaya. Sikuzona impela emathuneni la. Cha, South Africa sanibekela ngani zakwethu siyancokola nje noma kephi nakephi khona sanibingelela emakhaya. Singapha emathuneni ngane zakwethu kwenye indawo zangapha eThekwini. Khona udaba ke size ngalo lo umndeni ocela ukuthi siwulekelele ngenkinga obhekene nawo. La ngathi kunokubanga kakwethu na because ekugcwele abantu ababili ethuneni labo kodwa ke sithi nje wena olandela ithweleni woza nendlebe namehlo thina size nendaba singapha emathuneni sizafuna ibhoki sanibekele emakhaya kuphi nakuphi lapha khona nibele umduduzo ngamkhwanaze sivela kwenhlangano ethuleleni inhlangano esiyaziwa ngezibhoki. Namhlanje ke cha asambi ngodaba lesipho kodwa sisemathuneni khona impela size ngodaba la lomndeni olubuhlungu kanza kwethu ababhekene nalo abacela ukuthi hayi sebehambe bahamba bezama usizo ngathi kunzima base besithinta ke njengenhlangano ethuleni singapha emathuneni asesemobeni la khona sizobona khona ke usizo labo siphezulu kwalo lokho abakhala ngakho siyakubuka laphambi kwethu nathi siyababaza ukuthi hawu into nje yasiyazi ke kodwa ke sinawo umama la okuyena ke ocela ukuthi azosibikela ngenkinga yabhekene nayo. Mama sawubona? Yebo sawubona. Kunjani ma? Siyaphila njani? Siyaphila. Mama bani? Kubusisiwe ngayanxele. Kephi ma? eLamont. Oh, uyidando ma? Ya. Size ngani mama la? Nginenkinga la engahlangabezana nayo. Okusho ukuthi ngonyaka odlule noma ngasayikhumbuli kahle inyanga mhlambe kokula ko-October ngaya emathuneni angazi noma ngawagagula emathuneni aseMobeni Heights lapho engangifihle khona umntanami ngo-2001. So uma bengiwumuntu eloke elihambela ithuna lakhe ngilivakashela ngililungisa kutheke ngo-2020 kwane COVID sathukuma ukuya emathuneni. Kodwa ke futhi after iCovid 2021 ngaqhubeka ngiloko ngilihambela ithuna ngokulibona ukuthi selenile kakhulu selinokugqibeka lisabonakala. Ngase ngiba nokuxoxisana nomndeni wami ukuthi hayi engathi singake siyolifaka itshe ngoba igcineni lokugcina selisilahlekela. Hayi ke savumelana nomndeni wami sathi ake sisukumeke siye kwabaphethe khona emathuneni ke sizwe ukuthi sisanalo nilungelo lokuthi singalifaka itshe ethuneni. Hayi siyeke khona ke ema-ofisini akhona emathuneni sibafica abasebenzi hayi bangibhekele kwi-file igama lomntanami lisakhona hayi bangabi nankinga bathi hayi kulungile ngaqhubeka nohlelo engifisa ukulenza. Bathi ke engakwenza ngingaya kosizakala ngokhokha ngenza ama-affidavit ngenze izinto nje abazidingayo zonke. Nempela ngenze njengoba besho ngaya kosizakala ngayokhokha ngikhokhela omalizi into ezikanjalo ngenza ama-affidavit ngaqeda ngabuyisela kubona babuya bazokubona bathi hayi sengi-right kulungile ngingaqhubeka nohlelo lwami. Nempela ngiqhubeke nohlelo lwami lokuthi ke manje ngiyobheka umuntu ozongisiza ekuthenini ngilifake lelitshe la ngimthole umuntu asho imali ayishoyo ngimkhokhele. Siqhubeke ke nohlelo ukuze kufike idate yokuthi siza khona ke manje emathuneni sesolifaka itshe. Sihlangane emathuneni nobaba wekade ezongifakela lona itshe lomntwana. Siqale khona eoffice sibazisa sesifikile bathi hayi kulungile ayikho inkinga singaqhubeka ngithi ithuna siyalazi sithi yebo bathi hayi kulungile singaqhubeka siqhubeke siye kulona ithuna. Mase ngifika ethuneni ngifika ithuna selilishashali nomhlabathi akukho ngisho ukukhula kulona umhlabathi nje utshengisa ukuthi ngathi ithuna elisha ngathi ngcwatshwe nje mhlambe last week. Awu ngithuke kodwa manje mangibheka inamba iyona inamba le yami nami engiyaziyo ukuthi iyona yomntwana. Hayi ngithuke ke lapho khona engangihamba naye kwengiphelezela bese suka lo engihamba naye aye khona eofisini lapha eyobikela abasebenzi lensambatheke sesibhekene nayo la. Nangu njalo ubaba engihamba naye nabasebenzi bakhe abazofaka la sebemile lapha manje babona lensambatheke engibhekene nayo. Ahambeke lo engifike naye aye ofisini lapha ya kwi-staff afika tshela i-staff lensambatheke sesibhekana nayo la. I-staff siqale phansi futhi sibheke kwi-file. Ngempela kwi-file kusaloke kubhalwa igama lomntwana yena yedwa. Kutshengisa ukuthi mhlambe ngabe khona umuntu asenaye la. Aphinde omunye oyi-staff lapha ezeke nalo obemlandile beze naye lethuneni. Mabefika lethuneni naye ashaqeke awu
athi ngineshoyo ukuthi iyona leli lokhuzana ngithi na yebo njengoba nawe ubona lapha kwi-file bhalwe yona le number. Ashaqeke-ke naye-ke ashaqeke uyabona ngempela inamba iyona le ngiyishoyo udidwa yilokhu ukuthi manje usebona ukuthi ithuna lisha kanje. Aqale phansi-ke aphinde e-ofisini. Mefike e-ofisini angene sideke isikhathi e-ofisini ngibonza akasabuyi. Ngize ngiphinde ngisuke mina la ethuneni ngithi ake ngombheka. Uma ngombheka lapha e-ofisini ngifika usengikhiphe elinye ibhuku elincane nje ngathi li-novel. Melikhipha leli bhuku athi ngonyaka ka-2019 yena wayekade engakafiki la. Okusho ukuthi istaff esasikade sisebenza kuwona lamathuna esabhala lo muntu osengcwetshwe phezulu kwethuna lomntanami. Osho ukuthi manje amafayili ase-2. Usengivezela le fayili-ke engcwabe lo muntu ongcwetshwe phezulu komntanami. Ekubeni lo muntu yena ukwenye ifayili not le enomntanami. Ngithuke-ke ngoba the day ngifika ngizocela ukwazi kuqala ukuthi ngingenze njani mangizofaka itshe la abayivezanga le fayili enalo muntu osengcwetshwe la phezulu. Ngishaqeke-ke ngizokwenza njani manje yonke into isi-ready njenga nokusho kwabo sengiyenze yonke into nami yaba ready. Hayi-ke njenganabantu abayikhiphayo bona bathi ngo-2019 babengakafiki la kwakhona esinye istaff bazocela ukungibhalela i-address yase-head office eThekwini. Ke ngiye kubaphathi babo ke eThekwini. Nempela ke bangibhalele i-address yabaphathi babo eThekwini. Bathi ongcona ke sivele siye khona siyoxoxisana nabo kabaphathi ngale nsambatheka yalento. Hayi-ke ngempela siye khona-ke bese ngikhulula ubaba lo owekade ezofaka le uthi hayi ongcona vele ahambe ngoba umsebenzi ayethe ezowenza wezoqala ngalo wami abeseqhubekela komunye. Ngathi ngicela vele aqhubeke kayokwenza lo munye ade ezowenza ngoba naku saphikelele eThekwini. Sihambe ngempela siye eThekwini e-head office. Masifike e-head office sifike simthola umphathi. Silibika udaba. Nomphathi ashaqeke. Hawu into enzeka kanjani leyo? Abese umphathi abafonele back lapha eMobeni Heart ababuze kushuthi baxoxe naye ke. Abesethi umphathi ucela bamsendele ama details alo muntu osengcwetshwe la. Athi ucela ukwalinda sihleli ke nathi. Sahlala mhlambe kwaphela i-hour 30 minutes lutho ama details awafiki. Azathi umphathi ucela ukusikhulula. Sihambe. Athi umphathi ucela ukusikhulula sihambe ngoba manje uyabona lento iyadelay kodwa angishiya inamba yami uzongithinta. Nempela ke sishiye kanjalo ke sihambeke. Akuphelanga isikhathi esingakanani umphathi wangifonela insukwana mhlawumbe kwadlula 2 days mhlawumbe kwelesithathu wangithinta bathi hayi asala afika ama details ayikhe umuntu lo owangcwetshwa lapha ya usewatholile sengakuyena. Hayi ke abese buza ukuthi singabonana kanjani. Ngisho ukuthi mina ayanginankinga singabonana angalusho yena usuke singabonana ngalo. Athi hayi-ke kulungile uzongithinta ey'nsukwini abona usuku angaba free ngale ekuthenini angibize. Okay-ke bese sibuye siyacabanga futhi siyabonisana nomndeni wami ukuthi lo daba engathi selizodinga amaphoyisa ake siye emaphoyiseni siyolibika nasemaphoyiseni. Sihambe semaphoyiseni. Masifika emaphoyiseni amaphoyisa afike athi ayaluzwa udaba kodwa okwamanje ngokwawo awasho ukuthi angenze njalo kodwa acela ukuthi mhlambe ke ngiye kuwona lo mndeni ngoba nawo ukhona khona la. Ucela ngeke kuwona lo mndeni ke siqale mhlambe sixoxisane mhlambe ingxoxo yethu izozwana singaqale sifaka amacala mhlambe indoda ingxoxo izozwana. Okay sikumukele nalokho siphinde futhi sishone kuwona lo mndeni. Masifika khona sifica usisi wakhona omdala. Usisi wakhona omdala simbike ukuthi sihamba ngani. Ayasamukele futhi kahle. Simbike ukuthi sihamba ngani naye ke abese elimukela udaba lwethu abese sibikela naye ukuthi ayi bandla uzocela simxolele ngoba lolu daba esihamba ngalo akalwazi. Yena uyena wehlala nomufi lo ongcwetshwe la odade wabo umuntu oyephethe uhlelo lomngcwabo udade wabo osegoli. Ucela ukusinikeza i-home address yadade wabo lo segoli nenamba yakhe ucela simthinte ocingweni kahle kahle nje yena ayikho into angasiphendula ngayo ngoba akazi ngokungcwetshwa kwadade wabo la ukuthi wangcwabeka kanjani. Ake sikumukeleke lokho siphindele back epolice station siyobika ukuthi hayi sesile emndenini umndeni usho kanje. Ake bese ke lisimukela ke iphoyisa lisivuleleke icala. Bathathe amaphepha ami ke nami nginawo bayithathe ne-address yakho umphathi lo welokhuzili owephethe uhlelo lomngcwabo lo bathi kuzosala ngakubona bazozama nabo ukuthi bamthinte. Hayi ke sivuleke icala ke sihlukane kanjalo sihambe. Bese kuthi ngeyilanga baphinde futhi bangithinte kamasipala ehead office. Bathi bacela sibe nosuku bazomcela naye usisi lo ukuthi akehle lapha eGoli lehlala khona sizobona nani khona la
head office kwenze ke ixoxweke. Alright balibeke usuku. Kucace ukuthi usuku abalibekile usise ngathi wayezofika ngezikhathi zabo 1 emini. Uma efika ke usisi afike kwakusana lesikhathi se-load shedding kakhulu. Uma sifika e-ground floor kanti siye 7th floor mthethweni. Uma sifika e-ground floor sifike thothi kusane load shedding ama-lift awahamba. Bese siyalinda ke ground floor ukuthi ugesi uzobuye ngo2. Wabuya ugesi ngo2. Masikhuphuka ngo2 sesiya phezulu e7th floor. Sifika usisi owumphathi akasekho ngoba engathi ngalo langa wayesebenzela kwenye indawo. Wayizoza nje lapha ngoba ezohlangana nathi ngoba ejethi sosheshe siliqedwe udaba bese yale sebenzela khona. Masifika safika kwathothi akasekho uthi uhambe ngo12. Kwakungamfici kwethu ke kanjalo ke but base istaff esasilapha bese siyamthinta simtshetse sifikile. Abese shoko ukuthi useze wahamba kahle kahle akasebenzeli lapha namhlanje useyelala esebenzela khona. Abese buza ukuthi singakwazi ukuthi sibuye nakusasa. Hayi ngithi mina nginankinga nakusasa ngisangabuye. Kwasecaca ukuthi usisi lo yena njobe umuntu osuke eGoli uthi yena ngeke asakwazi ukubuya ngoba kuyimanje uphindela khona eGoli. Ngeke asakwazi ukubuyela la kuzokube kabili njoba manje sihambele ubala. Hayi ke kube ukuhlukana kwethu ke kanjalo. Bese siyahamba ke size ngala. Bese ke usisi lo oya eGoli ahamba. Lo omphathi ke wakhona kaMasipala abese ecela ke ukungibona ekuthenini ucela ukunginikeza lama document alo muntu ongcwatshwe lapha phezulu lo mntanami. Hayi ke sibonane ke naye abese nginikeza ama document ngiwayise ke nami police station ngoba nakhona bayawafuna bafike ba photocopy asaleke. Hayi ke bese caca ukuthi umuntu ekade eliphethe udaba khona lapha head office usefikelwe isikhathi sokuthi a retire ngathi retire ngoJanuary. Abese retire but ahandle nje komunye ngenhlanhla naye lo munye the day sifike lapha usuku lokuqala wayevele ekhona naye waluzwa lo daba esihamba ngayo. Lo ose retire kwaselishiyela kuyena ke lo okuyena osaliphethe namanje lo daba lwethuke. Bese ngisho ukuthi ke manje into eyinkinga lo ophethe njengamanje wazama ukuthi aphinde asixhumanise nomndeni lo ngcwabe lapha wamcela usisi ukuthi ucela ehle eGoli eze azosihlanganisa sobabili lapha naye nathi wasibiza sahamba sayohlangana ezilemndeni o2 sahlala phansi. Hayi ke saxoxisana kwakuhle kwangathi impela kuyavunyelwana ngoba ukuhlukana kwethu nje nabo sahlukana impela. Hayi tshengisa ukuthi kuvunyelweni okusho ukuthi bona yena nomndeni wakhe base becela ukusala nalo bhuti omphathi wakaMasipala bacela ukusala bathi basanodaba bacela ukuthi baxoxe naye since yena umuntu osuka kude engeke asambona lo bhuti thina ngcono sisuke eduzane. Okay sabashiya sahamba. Uma sihamba kanti okusho ukuthi udaba useyalishintsha usisi la kumphathi akusenje ngoba kade exoxa nathi asekushintsha akushoyo ke manje usethi uzocela indleko zebhokisi la dade wabo yena wamncaba ngebhokisi lenani lemali ethile ayisho. And okusho uMasipala kokuthi uma la kungcwatshwa kudingala imndeni yo2 ngoba kuzofika lapha ekuthenini uyaxolisa ubhuti ngesenzo saMasipala esenzeka but kodingakala ukuthi uma lo ngcwatshwe la ngaphezulu esembiwa kodingala imndeni yo2 owami nowakhe usisi lo bazomnikeza ibhokisi. uMasipala uhlela kanjani bamnikeza ibhokisi bazomnikeza futhi umgodi omusha ongazi uzongcwabe umuntu. Into abayisho nayo nathi sikhona le kwavunyelwana. Uma sesihambile ke thina sesalusisi lo udaba useyalishintsha ufuna ibhokisi lale mali engaka angcwaba ngalo umuntu wakubo. Ufuna umngcwabo kube umngcwabo lo ojwayelekile oba nabantu hayi lo sho uMasipala kuzoba khona imingcwabo yo2 umngcwabo ojwayelekile uzoba nabantu bonke. Ufuna indleko zakhe abekade esuka ngazo eGoli ezala. Ufuna imali abekade imphukela emsebenzini mesuka elovile emsebenzini ezo attend ama meeting la konke lokho ukufuna kuMasipala. Okay ke sekuyaba ke kuloku ekuthulekile ke manje kulokuthulekile njengoba kusekwile isikhathi salonyaka. Uma ngilo ngimthinta kubhuti lo phethe khona kaMasipala ngibuza kwenzakalani manje kwathuleka ngoba phela nomuntu lo wengifakele itshe nawe sethanda ukukhathala leli tshe walithatha oyizomfakela itshe walithatha ongigcinela lona kwakhe naye manje ngathi sekufika ekuthenini uyakhathala ebona isikhathi sesiside kwenzakalani. Ngilo ngimthinta ke nami ubhuti ke lo phethe kaMasipala ngiyizwa ukuthi iway forward ithini. Ubhuti ke lo nawe uyasho into ebambile ke manje ilento eshiwo uyilo sisi ekubeni uMasipala yena ongahambisani nawo ukhipha lezi indleko zale mali yebhokisi engaka kanti uMasipala unelawo wona ibhokisi.
Indleko zokuthi ubegibela isuka eGoli eza la, imali yasemsebenzini ade ibanjelwa, nokuthi umngcwabo wenu futhi kube umngcwabo lo ojwayelekile uba nabantu. Ufuna lokho ke yena. Manje umasipala yena uhambisani nalokho. Esengishela ukuthi sekuze kufika lana ke manje kubambekile. Umuntu obengibekele itshe sekufika ekuthenini uyakhathala, angilazi ngizolithini leli itshe. Into ebambile manje ile yokuthi lo sisi usho lokho, umasipala usho lokho. Mina as umuntu engangazi ukuthi lapha yakusangcwetshwe umntanami kuphela, ngingazi ukuthi sekwabeka omunye umuntu, sengifika ekuthenini manje sekufika nami la engasazi ukuthi ngizokwenza njani khona, ngoba into imile imla ekuthenini usisho lo, usisi usho lokho, umasipala usho lokho. Itshe lami seliphelelwe indawo kumuntu oyekade ezongenzela lona, useyalixosha, angisazi ngizokwenza njani. Sengizame eminingi imizamo yokuthi ngithole abantu abazongisiza. Abanye bayangisiza, bayazama ukungisiza kodwa babuye baphelele endleleni. Kubuye kube into ethulayo, kodwa icala lona lisa on. Njengoba namhlanje sengihambe ngaze ngathi angithole abakathuleleni ke ngibike kubona lolu daba, mhlambe bazokwazi ukuthi bangisize. Sengihambe kakhulu. Siyabonga makulandisa ngodaba lakho nobuhlungu nje. South Africa siyayizwa inkinga uma masibizele yona la. Into esiyithusayo ke le nathi esingayijwayele. Qala nje kuqala lolu siko solukhona esingazi noma usiko noma umkhuba lokuthi kungcwatshwe umuntu phezulu komuntu, into besingayazi. Asazi noma biyenzeka ngaphambili mhlawumbe ukuthi besingakaze siyibone. Kuzoba ke ila emathuneni ke lawa asuke ephethwe uhulumeni, osuke mawuthe unethuna la ngicabanga ukuthi usukukhokha ngoba linama security kuyagadwa emabhukwini khona ukuthi ithuna lakho leli. Bese kutholakala ukuthi wona futhi umasipala sekwenzeka iphuthu ukuthi ithuna lakho usuphinde walidayisela omunye umuntu, waphinde wazongcwaba phezulu komuntu wakho ongaphansi. Wena umuntu affectekile oyi-victim njengamanje, into zakho zimile, umasipala unike umuntu ithuna lakho, naye futhi lo unikezwe ithuna mayephinda futhi esenza manje ungathi kuba umqansa, akasabheki umasipala kuphela, usenibamba nobabili ngobhongwane manje, ngoba nawe nje ubumile usho nje mama ukuthi indleko zakho oyikhokhile ngapha, umuntu useyakhala ukugcinela itshe lelo obuzolibeka la lengane yakho, but njengamanje umile. Asazi, cabanga ukuthi soke silithatheka nathi udaba siye phambili sibathwe nabaka masipala, naye mhlambe umndeni lo wakhe na usisi akwazi ukutholakala naye achaze ukuthi yena elakhe story lithini nokuthi isixazululo ke ngabe sithini, ngoba kufanele kube khona isixazululo lesiya phambili. Kulikhunike ngoba la sazi ukuthi khona ingane yakho la. Yebo, ngazi kanjalo nami. Bengazi kanjalo khona ingane yami, ngithuke ngalelala ngathi sengizofaka itshe kwathi sekhona omunye umuntu wakwesinye futhi isibonge ngesone sami. Sekho igama lengane yakho la, khona igama lomunye umuntu manje la? Yebo, mangifika nje ngifika sengibona igama lomunye umuntu, nento engenza ukuthi ngithole ithuna inamba, ngoba inamba bengisanayo. Ukubaluleka kokuhamba kuyobheka uhlahlaleni uyobheka emathuneni, niyakubona ukuthi kubaleka kangakanani? Awungitshele kube awufika ngama umqondo ukuthi engeke mhlambe ngithi mhlambe wawuphushwa yona ingane yakho ukuthi hayibo mala ngikhona mhlambe ngisaleleni kahle, ukuthi ukucabanga ukuthi hayibo ake siyobeka itshe ngoba kungaze liduka ithuna. Kumuntu onganawo amandla etshe ongaye emathuneni kunjani kuyena, ngoba phela kuyacaca ukuthi futhi imigodi iyadayiswa la. Nakhona futhi ukuthi laba abangcwabayo, nami ngeke ngiphelezele makushoniwe nje mhlawumbe komakhelwane siyomba amathuna ukuthi ingabe yena ngabusa khona umntana wakho la ngaphansi, ngoba singakhuluma nje kangaka mhlawumbe kwamntana wakho mhlawumbe akasekho la. Ongenzeka ukuthi akasekho, nami nginako lokho futhi ukuthi ongenzeka ukuthi akasekho, ngoba yena wangcwatshwa ngo-2001. Lo ongcwatshwe la mangifica ngibona ikhanda lakhe yena akuthiwa ungcwatshwe ngo-2019. Ngikubuza lokho njalo ngoba abantu abadayisa umgodi bazi ukuthi ithuna lela, but ke angisho ukuthi akasekho. Sengiyabheka ukuthi kubantu abasuke bemba amathuna mhlawumbe sikuzokuyangcwatshwa siyaphelezela siyombe emagodini emathuneni, uma simba abanye bethu banabo ukusaba abantu abahlonipha abantu abasuke belele emathuneni ukuthi ayibafethi hayi nakho mhlawumbe sekuvela unyawo noma kuvela isandla ngapha eceleni bakwazi singabe sihamba siye ngapha. Abanye mhlawumbe makuthi abantu abayidlela hayi bafethu ayikhiphani lithi nihamba nje nifice nalo ithambo noma ikhanda faka plastic futhi ubuse eceleni ngale, uyayibona wena ukuthi osekhaya owazi ukuthi ihlobo sakho silela kanti sesibeke omunye umuntu ukuthi kunjani. Ngale lo phuzu lami ngithi kubalekile enhlaleni yowabheka amathuna ngane zakwethu, ngoba izo siphila njengamanje awazi
khona abawahambayo amathuna abakhipha wona amathambo laba bathi angazi noma ukuthwala mabenzani ngawo bashutha abantu bonke baphethe ikhanda lomuntu kanje. Kwesinye isikhathi ngikhumbula ngapha nje ngeyikhukhula ngapha semachobeni engangibona khona la ko TV amakhanda evele ngaphandle kugulwe imvula amakhanda abantu. How much more ke kulawa ke a safety kanje akhokhelwayo ngoba uma uthi uyabuka la nje impela amathuna abantu abasuthayo la bekwamatshe la nqaba nanka manje nizowabona nanka ngoba nibone eceni kwethu ni abantu futhi abantu abasuthayo futhi kuwena ke ongcwaba endaweni mhlawumbe kwabantu abahluphekayo abadla mhlawumbe ke imbuya ngothi ungabe lisakhona yini ithuna lo muntu wakini lapha likhona mhlawumbe sekungcwatshwa abantu abawu2 ngaphezulu mhlawumbe sebebathathu angazi but into ngizangikuveza ukuthi kubaleke ukuthi asihambe nisobheka amathuna kanza kwethu ma kulungile ntombi endala sizozama ukukusiza ma ukuthi kutholakala impendulo nesixazululo lenkinga enibhekene nayo ma. Ngingabonga kakhulu, ngingabonga nje kakhulu ngoba angisalali ngisho ubuthongo. Enye into engixakanisayo nami usuku lokufa angilwazi ongenzeka kwamina ngihamba emhlabeni. Le nkinga ebhekene nami njengamanje ngoyishiyela abantu. Lapha kuyavela ngcotsha abantu abawuthula. Ama-file awu2 okwangithusa ke nami uma sengizofaka itshe sekuvela ifile yesibili ebhalwe lo muntu ongcwatshwe phezulu kwengane but mina ngifika okokuqala ngizocela ukwazi amalungiselelo okufaka itshe kwavela ifile eyodwa ebhala umntanami bangivezela negama lakhe ngabothi kwayona kule file kusabhalwe yena yedwa ngaqhubeka ngokwenza amalungiselelo kodwa mase sekucaca ukuthi sengifika la sekukanje ethuneni sekuvela ifile yesibili eseceleni ebhalwe lo muntu ongcwatshwe phezulu kwengane yami. Angazi phela makuwukuthi phela umuntu wangcwatshwa phezulu komunye umuntu ukuthi babe ngabhalwa ngani bobabili ndawonye ukuze kubonakala ukuthi ithuna selithathe abantu ababili. Linabo ofakazi abasayinile? Ifile. No, ifile ayisayiniwe. Ayisayiniwe. Abasayinile abasebenzi bakhona la abakulawa ama-document enginawo avela khona kamasipala. Ngathola ukuthi uma senginikezwe ama-document lawo kune-staff sakhona kamasipala esasayina kuwona lama-witness kuwona lama-document ocaca ukuthi sona i-staff sinalo ulwazi ngokungcwatshwa kwalo muntu owangcwatshwa phezulu kwengane yami. Hey khona ingoma igqomu noma yini ethi omunye pheko omunye yayiprofetha lento esiyibonayo le ngoma njengamanje into kanje ukuthi la simkhona kunabantu abawuthula. Ayi ngeke kwaze kwalikhona. Ya no ma siyabonga sibele udaba lwakho mama sizophakama la njengethuleni sizama ukuthi sihambe nawe le ndlela ma izifike esiphethweni ukwazi ukuvela kwesixazululo. Ngabonga kakhulu. Yabo South Africa. Siyabonga ngane yakwethu ingane zakwethu enisemakhaya nisupporta ngenhlanga nithweleni nilayela ama-video ethu naloku udaba esize ngalo namhlanje la babili abantu abaleli thuna leli ngaphandle kwemvumo umama akazi kodwa laba bangcwabe la bebazi ukuthi khona umuntu la ngaphansi bangcwaba kodwa baqhubeka bangcwaba ngegunya bangcwabanga ngomgunyathi mhlawumbe ukuthi babe fihle ebusuku bangcwabe emini kabha ngegunya balinikezwe umasipala la emathweni ukuthi noba ngangcwaba kuleli thuna leli singazi ukuthi kwenzeka kanti njengalezo siyithola ke impendulo. No siyabonga nisale kahle emakhaya. Nonke thulelene. Hey bafethu sanibingelela bafethu. Sidlala la kathuleleni. Sizama ukudistressa ne-stress esinazo ey'nkinga zabantu nathi noma siye emakhaya sihambe sikhulekeleni siyihlekele cha besize ngapha-ke ngenza kwethu emathuneni angapha emobeni hayi sizobheka udaba lomndeni akade besibele udaba laba nenkinga-ke yethuna la khona sengcwatshwa omunye umuntu phezu kwengane yabo esithembayo ukuthi sizoba khona isixazululo ngane zakwethu la sesifike khona njengethweleni siyazama ukuthi sishiya sikhona isixazululo. Siyabonga ngane zakwethu nizoluzwa udaba lizoba khona la Thuleleni TV nasezweni sakhile sizolenza ukuthi sikwazi ukuthi zonke inhlaka ezindakalayo la bakwazi ukuthi bahlale ndawonye kuphume isixazululo kiyeke phambili ngane zakwethu. Mhlawumbe nawe lapha ekhaya avashela amathuna uma ukuthi kunothandiwaye wenu onamngcwaba lapho nihlala niyobheka nje ngane zakwethu ningaze nibhekane nenkinga enjengale ngoba nakhona bebehlala bazi ingane yabo ukuthi lapha kanti ingane yabo sekubeka umuntu phezu kwayo.